udodi kawatsotsote nciphe ishoti faka ngisayengoli imali iphela lingakashoni ngeke ungayizoni ekhaya bekubalela itori my dog. Yo, Jim makes my producer, dog. I got this fire idea for my side hustle, you feel me? Yo, what's happening, G? Put on the mic, let me lay some vocals. Alright, cool, I got you. Hey, wait a minute. What about the beat? Relax about the beats, man. I'm doing this the a cappella way. But why? Yo, dog, you're not gonna ask me nonsense. Switch on the mic, man. Alright, cool, let's get it. Ooh, what a walk. Oh, my lap, pal. How relax. Saqala uzongidakula la nazi umuntu usevele wadaka wadunusa wagaxela. Hey yo, dog, that's a wrap. Just 2 bars. That's it. Come on, dog. Yeah, 2 bars. Nigga, man. Who, me? Never. Maybe when I'm drunk. Alright, so you wanna pitch the voice into a female tone. Gotta sound like Togo or Zodwa. But why Togo or Zoto? Why not Portia and Felicia? Something classy. When I say Togo or Zodwa, I simply mean make it sound like a Zulu woman. But how do a Zulu woman sound like? You know, something like Aya papa makwenye hotel usamqe solala sidleni kamash usamqe. Oh, you mean something like Ipas, Ipas Lama? Correct. You understand what I want you to do now? Yeah. Straight to work. You know that time is money. Alright, so what you gonna do with these vocals? Want your left. Tusapenda lapha idingo ngangobaba Dlungu unga-afford ukisa ngisho kubohlanya ngoba makuphela inyanga uhlanya salo kuthola ihlaba kwelete ngaphela Bangene boy. Ukuphi? Sengaze ngifike kini manje ngathi ngikuvakashela ngibe ngifuna imali yami. Uhamba phi? Eish. Okay. Ubani? Mina phinde ngibona ngiboleka umuntu imali. Ungasho ukuthi akavele ngani Capitec. Sekumele sihlangane emgwaqweni manje ngathi siyajola. Hey, nginespam mina man. Hawu relax hawu. Bacela uzongidakula la yazi umuntu usedake wadunusa wagaxela la. Ukepho. Ngizongishaya uvalo uthi ngichame. Lesifoni man. Oh, Nkosi yami. Umpopho ubheke ngakimi. Nansi ngapha kwa right. Uba igama lakho bhuti. Hayi ngulungisani bhuti. Oh, Lungisani. Ifoni yakho inayo password. Hayi bhuti ayinayo. Suke ngenza zona into efana nalezi. Bhuti. Hamba uye kubhayela. Bluetooth. Indaba ngeslim. Awungani manje mfethu? Kunini lokhu uthi yes. Awuncese, yazi ngibanjezela uthoko lapho lokho efuna ngemqabula izinto. Hlanga lapho nemuntu otho ngekhala. Hayi phela mfethu uthoko uyasebenza. Angifani nawe ngithola nomahlalela. Uthini? Kodwa into yami mahlalela. Uma nawe uyathula.
uMahlalela umuntu ongasebenzi and intombi yakhe ayisebenzi. Ye wena anganawo net-right kodwa ufuna masikubize ngorasta. Hayi jika manje uqhathanisa izinto engafani. Okay lethi imali yami ngaze kusisakaza. Hey yazi bengithi ngifuna ukuzokubona live ngekuchazela ukuthi imali yakhe angakabi nayo. Udakiwe ungathi ngibanje inkunzi mina ngithi ngiyafikela ukuthi imali yami ayikho ayibe khona ke manje. Kanjani manje ngoba iyona engekho? Sikasini lapha efonini yakho othi ngibona. Ngiyithatha ke le phone imali yami ngiyifuna. Hawu hayi boyithathelani manje ifoni yami? Sengibanje inkunzi ngenxa yakho.